Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Sanibonani nonke South Africa. Siyanibingelela. Onibingelelayo uMakhosi Emvelo, uNcwasimende, uNgwakanzimande Sibongo, ngiyanibingelela nonke. Bafethu le message le noma le video ngiyibhekise kuwo wonke ama foreigners la khona eSouth Africa. Bafethu nginesicelo futhi sesithulile sathula sekwanele bafowethu. Nami ngiyazibala lapho because ngiyi-foreigner, I'm from Swaziland. Ngithi nje bafowethu, iyekeni lento eniyenzayo. Iyekeni lento eniyenzayo yokuthi nifune ukulwa nama South Africans. Asifuni ukuduma ngani noma ukuthi saziwe ngani. No. Sesithulile nje sekwanele bafowethu. Niyasonela, niyasimoshela. Ize South Africa la. Ema South Africans anelungelo lokuthi angakhuluma, aqondise futhi afake iziyalo kubantu abahlala khona. Inhliziyo yami ibhlungu kakhulu mangibheka ngithi ngibuka i-social media. Kuyakhulunywa ngapha nangapha. Ama foreigners aphendulana nama South Africans kwangathi nabo banamalungelo la eSouth Africa. No. I-wrong lento bafethu. I-wrong kangangokuba izosifaka enkingeni lento. Mina nje ngila eSouth Africa ngokomthetho. Ngingumculi ngizele kona lokho nje kodwa. Bafowethu ama South Africans mabakhuluma bathi lokhu nalokhu asikufuni. Yizwe labo. Balaleleni nibahloniphe. Akukwazi ukuthi ungasuka ezweni lakho uze la eSouth Africa uzodelela. Usuke ezweni lakho uze la eSouth Africa uzofuna ukushaya umthetho ezweni labantu. Uncikile la ezweni labantu. Uyisihambi, uyisikhoseli. So ngaleyo ndlela siyacela bafowethu, siyacela. Thina sila South Africa kuyawufika isikhathi la khona ema South Africans bazothi lonke iforeigner elikhona eSouth Africa alihambe asanifunda. Yithina esibenza badinwe, yithina esibakwatisayo, yithina esibahlukumezayo. Ngiyanicela bafowethu, angizami ukuduma ngani, ngiyaphinda. Into engiyicelayo nina ma foreigners nonke, kwangathi le message le ningafika kini nonke. Phumani kulomqondo wenu ninawo. Phumani kulomqondo wenu ninawo. Kunalolu daba lolu lwaseyikolweni. Webafowethu. Sinabantwana sonke. Esikufisayo ukuthi umthetho wase South Africa siwulandele njengoba unjalo, sihloniphane. Yekelani lento eniyenzayo. Nibonakala kuma social media niphendulana nabantu base South Africa ni kwangathi ninama rights. Emzini womuntu awunayo i-right uma usikhoseli usihambi. Angiyiphathi ke mangabe ungenawo illegal kulelozwe. Angiyiphathi le. Siyacela bafowethu, sicela nje sibambisane nini.
sibambisana nini. Umuntu osakhathele ukuba kulelizwe. Ama-South Africans bafethu mina sengihlela isikhathi. Ngiyabazi, sengibabonile. Babantu abanothando, babantu futhi abakwaziyo ukuphatha umuntu. Only nje if ubahloniphile, abaphatha kahle. So ngalokho ngicela ukuthi niyeke lento yenu. Ngiyacela ukuthi niyeke lento yenu. Laba abafuna ukufaka abantwana babo ezikoleni. Bafethu le ndaba le inzima kakhulu. Nina njengabantu bokufika. Lindani ema-South Africans afake abantwana bawo ezikoleni. Mase seniyaqela. Niyacela ukuthi cha siyacela nathi ngoba phela senibafakile abenu abantwana ezikoleni, siyacela nathi ukumane nisincikisele naba bethu. Uyabona? Lapho indlela yokuthi ukhulisekile umuntu, uyaphila nobuntu. Ungagijimi nje ungathi sowunama rights eSouth Africa wena so ufuna ukukhuluma noma ngayini oyithandayo ezweni labantu. Siyacela abafowethu. Sicela wonke ama-foreigner ayiyeke lento. Ayiyeke lento. Ningasibangisi umsindo ukuthi nibangise ama-South Africans ezweni lawo. Yilokho esicelayo bafowethu. Ngibonge eMaswati la ngiphuma khona ngoba sakhuliswa thina safundiswa. La siphuma khona sakhuliswa safundiswa. Ungathi nje sizalwa indoda eyodwa. Ubuntu inhlonipho siyayazi. Ngibonge kakhulu Maswati lamahle nina babhuza kaMasibekela. Nina bamswati lomnyama, nina bagogo loMangaveza siyabonga. Sibonga kini nonke ukuthi akukake kwezakala ukuthi kunomuntu kunomswati noma liswati lelisuke lelibanga umsindo eSouth Africa. Bafethu niyasazi isimo esikhona emazweni ethu. Ema-South Africans asiphethe kahle, asifihlile. Ngakho ngiyacela abafowethu ukuthi nichubeke nenhlonipho. Nichubeke eMaswati lamahle nokuhlonipha. Lokho kuyawunakhela. Kuyawunipha impilo icicime bafowethu la nihlala khona. Nihloniphe. Siyanazi ke, mina ngiyanazi nidume ngani. Sicela ke lokho kini nonke bafowethu. Sicela lokho kini nonke. Onke ama-foreigners mabathi phela kusuka la udayisela khona emgaqeni noma kuphi edolobheni. Lalela lokho abakushoyo. Okusho ukuthi abakufuni la unqolisa indawo yabo. Uyabona? Lalela lokho okukhulunywa abantu base South Africa. Kune March and March, kuna usisi Jacinta. Kuna sisi Zandile. Kuna Bhuti Omdala baba uphakela umthakathi. Baningi bafowethu. Ngibone noBhuti Kodole ayikhuluma le ndaba. Bakhathele bafowethu. Ngiqolise kakhulu ukubiza amagama abantu abadala kodwa ke kuyaphoqa bafowethu. Umoya wami ulimele kakhulu. Sithule kakhulu sibuka abantu basonela basimoshela kuma South Africans. Izwe lengcayelwa bafethu, inhlonipho ibalekile. Inhlonipho ihambe phambili. Iyekeni lento. Sonke siyohlela amaqhaphazelo. Sonke sesiyozondwa ngoba sisama foreigners. No. Thina la eSouth Africa sizele umsebenzi. Futhi silegal la sikhona khona. Siyacela ke bafowethu ukuthi nisenzele lokho. Siyanicela nje kakhulu. Wonke ama-foreigners ayifike le message. Phumani kulomqondo ninawo. Hloniphani. Nani ngenivume ukuthi umuntu afike ekhaya leni noma ezweni leni azoniphatha. Awunali ilungelo lokukhuluma noma ngayini ezweni labantu. Yilokho bafethu sikucelayo. Ayiphele lento.
ayiphele lento kuze kwakhuluma Silo sakwaZulu. Yekani ukudelela, yekani ukuphatha kabi abantu base South Africa, yibona phambili. Thina sesiyawuthola ke bafethu, sesithola okuncane. Nakhona lento yonke lento lena bafethu nasezibhedlela sagxoshwa ngenxa yokuthi nifika khona nenza ubugebengu, nithatha amaphilisi nihambise emazweni enu. Why nithatha medication yalala niphila khona? Why nenze le nto leyo? Nakhona nizothi hayi ama South Africans anjena, no. Siyacela sicela inhlonipho, sicela nibaphathe kahle ukuze nabo bazoniphatha kahle. Siyabonga kakhulu. This man right here, he's from Swaziland, and he's sending this message to all foreigners in South Africa to say, please respect South Africans in their own country. And yes, I do stand with him on this one, because I've seen other African foreigners, and those ones, I highly believe that they're not in South Africa. But unfortunately, they put other foreigners from their country in danger, in trouble, because now when we say, okay, we don't say this Nigerian man is saying this. We say Nigerian people are like this. You see now where the danger is. And I do understand him. I do get him 100%. I stand with him as well to say, please respect people. It's way much better for you to just keep quiet. I always say this, keep quiet if you don't know what to say, because you might say something that might leave your brothers and sisters in trouble. Because remember, when you come, I actually saw very disturbing videos of foreigners saying that we are not going anywhere and South Africans are lazy, which those are the things that you should be avoiding. Like, you cannot come here and say something like that at this time, at this point, while witnessing everything that is unfolding. Let's just keep quiet. And those foreigners that were also coming out, running to the police station, demanding the police to protect them from the South African citizens. Like, I feel like that's just dramatic, man. Sit down and keep quiet. Just sit down, relax, keep low, because the moment you also feel like I have something to say, you actually anger these people the most. It's better to keep quiet if you don't know what to say. I stand with this man 100%. And I feel like if only we knew this from the beginning, we were not going to be where we are today.